Sanibona bafowethu. Hamba kanjani lapho wele webhinca? Hamba kahle. Okwenzekile la angazi kwenzakalani ngaFacebook wami. Angazi kwenzakalani kodwa kunesimo esibi esenzakele la usafuna ukusebenza ngendlela. Awufuni nokuveza yonke imiyalezo kumele ngiyibone. Namhlanje bafowethu niyabuka njalo lapho ugubhu lami bafowethu, ngiyacela kakhulu. Channel 261 izobe ikhala. Izobe ikhala bafowethu, izobe sikhona. Izobe sikhona lapho sizobheka ukuthi kuhamba kanjani. Sobe kunjalo. Sanibona bafowethu, ngiyanibingelela nonke ngothando nje bafowethu. Kakhulu ngithi sanibona nonke. Inkinga ke uFacebook wami wenza ezinye izinto engazazi la, kodwa ke ngoba niyangibona nami ngiyanibona bafowethu, ngikhulu inhlonipho ngibingelela wonke umuntu ongenayo. Bese angena nabanye bafowethu. Ngiyacela nami ni-like lali page bafowethu. Ngiyacela bafowethu ni-like i-page sikwazi kumana bafowethu. Ngiyafisa ukuthi konke engikwenzayo ngikwenze nje egameni lokubuka noma egameni mhlampeni khona ingabe engazi ngibe-requesta yini lapho. Ya-requesteka nami. Yebo bhuti. Okay, hayi futhi asazi noma i-network kulungile bafowethu. Angazi bafowethu kodwa ngingene kazi noma ngingene kahle lapha noma ngikwenye indawo. I'm not sure. Nazo guys sekuyavela manje. Sanibona bafowethu, niyaphila? Ngithi ngisabheka ukuthi abantu bengene lapha abantu bengene obuningi babo. Cha, ngiyabingelela bafowethu nonke. Awufike ngapha eZimbabwe mfana. Ngizofika bafowethu. Ngiyazi bafowethu ongoye impela ngizobe ngikhona. Ngizobe ngikhona bafowethu ongoye. Kwentsha awuthi sibone ngoba bayayazi vele sasengithitha nje. Ngiyaphila bafowethu kulabo abangibingelelayo. Ngiyabonga kakhulu wethu Absa sibiya lapho. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Kunjalo eqhawe. Siyaphila bhuti njani?
Siyaphila mfowethu. Hayi akufani. Hey, hayi ngiyakubona uyayithinta intambo mfowethu, uyayiqhulula intambo mfowethu. Ubuke kusasemncane, wayithathaphi, wayifundaphi le ntambo mfowethu? No, hayi ngicabanga ukuthi ingeyasekhaya mfowethu. Into nje engayifundanga ngoba ngiqale ukudlala ngoba ngo-2019 ngiqala ukuba naso ngo-2019 isigici. Yeah. Cha. Hayi muhle umsebenzi wakho mfowethu. Ungathi ungaqhubeka kanjalo mfowethu. Ngike ngayilalela ingoma zakho ngithi hey, hayi awufikanga ugalelekile mfowethu. Hayi khona ingathi ungaqhubeka nje phambili uphumelele nje mfowethu. Esikudingayo nesikujabulelayo thina yiko lokho ukuthi nisijabulise uyabona. Yeah. Mm. Hayi angithokoze kakhulu Hayi. futhi omdala, ngithokoze kakhulu uma ngabe kuncomeka nje ngiyathokoza. Konje la iTunes khona ngithi vele lapha. Iyatholakala le ngoma zakho. Yonke indawo nje la downloada khona umculo noma ubheka uMjolisi uyangithola. Okay. Yeah. Okay, akunankinga ngizake ngingene bhuti ke ngiyitapele nami ke ngiphe indlebe nami yabona futhi. Hayi, umshubo nakanjani? Nakanjani? Okay, akunankinga bhuti wami, siyabonga futhi. Uqhubeke njalo. Danke ngiyabonga. Sengikhohliwe. Ludlala ngolokhu njani? Ngo-6 ntambama uqhuphula wami bafethu. Lokho engizonikhumbuza khona. Akukuningi engonikhumbuza ukuthi niye kugubhula wami bafethu ntambama. Ngo-6 sizobe sikhona. Noluthando Ngicela ngiyabonga lapho emakhaya. Ngiyabingelela bafowethu kunina ningenayo abanye noma ngingene ngenye indlela nje namhlanje engayijwayele-ke kodwa ya inhloso bekuyileyo ukuthi ngizonikhumbuza abalandeli nje bomculo wonke jikelele ngoba abantu engibaculelayo abalandeli bomculo mina wonke nje. Kungakho iy'ngoma zami zingekho lapho mhlawumpe ongathi uma uyilalela bese uthola mhlawumbe kuthi xifi. Ngaphandle-ke uma ukuthi uthando lwami awunalo sidalo ngeke uyizwe-ke into engiyenzayo kodwa nje njengomuntu ongenankinga nabantu obathandayo futhi abantu ngiyacela bafethu ningisapothe. Ya 2019 ngiqala ukuba nesiginci nge-2019 bengingakaze ngisazi. Ya ngasithenga ngo-2019 then 2020 ngase ngisidlala lezi ntambo eziwu-3. Then 2021 ngase ngithi na-ke bese ngihamba ngempela-ke kodwa ngisasifunda ngoba ngikasazi khona iy'ngoma engingakwazi ukuyidlala especially zabantu ziyangehlula-ke zona kodwa kwezami cha ayikho engingakwazi ukuyidlala noma ngathiwa kukanjani ayikho engingakwazi ukuyidlala kwezami ezabantu ezinosiyabazaba zingehlula. Ya bafethu ukuvota bafethu engicelayo okunye nivote ningayeki. Uma uvota uvota noma yikangaphi. Yeah, uvota noma yikangaphi. Uvota noma yikangaphi. Yeah. Yeah. And then-ke bafethu abanemicimbi besiqashe kule weekend nje banemicimbi ekhona basiqashile next week umuntu abe busy. Yeah. Aphumuze i-stress. Ngemicimbi because iyona into esidlala ngayo kwethina le phela yilokhu nje. Ukusifundiswa angisifundiswa ngenza psychology webafu. Yeah, ngenza psychology. Angisifundiswa ngasayingenela sona ngendlela yaso. Angazi-ke kanjani kodwa sangena nje kwaba ukuthi sengisifundile ngase ngisazi. Yeah. Yebo futhi ngicela ukubuza awuthi ukuthi anginayo futhi le account.
engine la kanjani. Okay, I got right. Sawona imishini lapha eNewcastle mfowethu ngiyabikelela. Awungene phansi kwaKhuzani mfowethu. Ngingajabula kakhulu ukusebenza mfowethu ngoba kubalulekile ukusebenza imisebenzi ephambili. Ya, ngajabula kakhulu ngakuthokozela ukuthi umsebenzi wami ukwazi ukuthi uye phambili. Engicabanga ukuthi-ke bakhona abantu abathile abazokubona. Bona laba abangaphambili kwethu ngoba phela thina siyafika nje sibancane. That's great, philosophical. Can I just comment on it? Oh, that's a great philosophical course. Yeah, mfowethu kunjalo. Mfowethu. Sithanda zindaba eziphili. So. Keep up the good work. Ngiyabonga bafowethu. Yazi, okay, kodwa kulungile. Ngiyabonga lapho Vincent Kumete, ngiyabonga. Siyabonga Sibisi. Sengikuqedile. Bonga bro. Akube njalo kunjalo nje, ayikho enye indlela. Bhuti utrasa lekhansela leyo. Yeah. Ibhula ngiyayimemeza bafowethu, nabo befisa ngimamemeza bafowethu. Ngiyabamemeza bafowethu ukuthi apho lapho ngiyabingelela. Ngiyakuzwa wenjabulo mfowethu, uzoba njalo ungasabi. Ungasabi. Yazo. Ugqoka isigqoko senja. Izinja ngempela lezi ngicela banu. Uyaphila kodwa? Uyaphila njani? Siyaphila nathi. Yeah. Yeah. From Jameson Stone Age Estate. Yeah. Yeah, bafowethu siyaqhubeka nje senza lokho, siyavota. Sibukele
nephimbo eminyakeni ezayo siyobe sigabe ngalo. Awuthi sibone. Hamba kanjani? Sasithandana impela kodwa kubuka sasivumelene. Sasithandana impela kodwa kubuka sasivumelene. Njengoba usunomphana, yes, unoba wedwa wedwa. Iyndaba Zomjolo, njengoba usunomphana, yes, ufuna ukuba wedwa wena. Iyndaba Zomjolo, Iyndaba Zomjolo, hayi ungabuza we-Glenn Stebza. Yaba busiphuzo sabantwana. Ithini konje ingama-sport? Angisayazi yazi sengiyikhohliwe. Isifikile iminenhle yamathabisa. Sawubona weminenhle. Ngaphila. Maphiyela mphimthiyane zona. Nangethu email ibhulwa ngedate. Siyabonga lapho edatheni. Sithokoza. Yathi all right ukuze ufike. Ngiyabonga mfowethu ngiyathemba. Igcokama awuthi sibone. Siyabonga ngokukhuphuka ngeqhawe lami kokuba. Siyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu. Yasemandaba le. Ekajayive lala kwagogo. Ngike ngathi ngiyayizama ibo. Ayangihlula ngempela isincinci sakhona. Din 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 din. Hayi iyangazi uhlobo oluhle ngicathi lezi zinto bengakadlaleli ngiyaxolisa kakhulu. Kincane izindlela engambona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga bafowethu. Ningali. Ezinye mangazazi bafowethu. Angiyeni umuntu olalalelayo ngiyakulalela zona lezo futhi ukuthi isihloko sakhona ngisazi yabo. NgiseThekwini mfowethu. NgiseThekwini. Ukuhlala nje ngiseThekwini.
Imali yase-Absa abalimi bayayifuna abantu. Igcokama babulawela nabantu besifazane. Ngiyabonga. Mlilo wamaphepha, okay. Mlilo wamaphepha. Mawubheka lapho online thani Mjolisi baba ka-Enzo izobe siyavela cause ubaba ka-Enzo lo title i-title ye-album. Kulula nje bafowethu. Ya, ngiyabonga bafowethu. Uma wenza okungekuhle nje ukukhipha nje singaze sikhulume kakhulu. Ukukhipha nje, uphume nje uphele. Okay.
Okay. Party, how to spell? Omele uma uyabona enzo sengizobaleka vele bekuzokhumbuza nje le ngoma evadelayo ithi yebo ongaye siyeza ufethu kusasa nakanjalo baba ka-Enzo, why did he post your album? Ngiwuze umbuzo. But my album is available online. So yes, if you check like just write iJolis Baba ka-Enzo, then you'll find the album. It's just like that. Nothing complicated.